Uyingane ukuthi nginibiyelele namukele uzonke indawo la kuzofunywa khona le video. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa uzocinza usubscribe uzothola zonke izinto esiyiphostayo kuyona ke le channel. Isematheni kudaba lomfundisi la eNingizimu Afrika noma ke ongokudabuka eZimbabwe sekuvele indaba zokuthi ke njengoba uzibonela ke kulesi sithombe amafutha ke awathela la kulesi situlo kuthiwa ke amafutha ke ogcoba. Kuthiwa ke mangabe umzalwane ezohlala ke kulesi noma ke ukuhlala nje kulesi situlo imali ke engango 500 rand ke ukuhlala kuthiwa ke mawuwahlala nje kule noma ke kulesitulo ubeke usuyabusiseka manje ke bakhokhisa u500 rand ke abazalwane ukuthi behlale la ke kulesi situlo. Ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi ucabangani ke ngalolu daba, ngabe mhlambe kusayiyona inkolo le noma ke ngaba abafundisi noma ke abafundisi beqhubela ke amabhizinisi abo uyingane njengoba sekuvela indaba zokuthi lo mfundisi ongokudabuka ke lapha ezweni laseZimbabwe. Hlala phakathi ku-comment section ngizovo lakho, mhlawumbe ngakeni ukhona umfundisi owenza izinto efana nalezi. Sichume sikwazi ukuthi silandelele lolu daba uyingane zakho, sinibe namaholide amahle nonyaka omuhle, niqhubeke nisubscribe kule channel nisale kahle.